Sibingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba Luka Zulu. Sixenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu, ulike ivideo yethu namhlanje, ushare nokuphawula kwakho lapha kuma-comment. Namhlanje ngizothanda ukuthi sibheke amagama amqondofana ngolimi londlebe ekhanyilanga esithi ama-synonyms. Lamagama-ke amagama anikeza umqondo ofanayo noma anencazelo efanayo noma asho into eyodwa. Sizobheka amagama esivame ukuwasebenzisa kakhulu emakhaya ebese sibheka amagama amqondofana nalawo magama. Igama lethu lokuqala esizolibheka igama elithi umfana. Elinye igama lisho igama lithi umfana igama elithi umkhapheyana. Igama limqondofana negama elithi inkomo igama elithi imanta. Igama limqondofana negama elithi inja igama elithi ingcanga noma igama elithi umgodoyi noma igama elithi imalazi. Igama limqondofana negama elithi ukugula igama elithi ukudunguzela. Leli gama-ke kakhulu siyaye silisebenzise kakhulu uma kukhona inkosi engaphathekile kahle, sisebenzise leli gama elithi inkosi iyadunguzela, lapho inkosi isuke igula khona. Igama elinye esizolibheka igama elithi induku. Igama limqondofana naleli igama elithi umzaca. Elinye igama esizolibheka igama elisho amanzi. Igama limqondofana negama elithi amanzi sithi amandambi. Elinye igama esizolibheka igama elisho inyama. Igama limqondofana negama elithi inyama igama elithi incoso. Sizophinde sibheke igama elithi simnyama. Leli gama elimqondofana naleli igama elithi simpisholo noma singamunwe. Isifundo sethu sanamhlanje sizoshiya khona lapha, sithembise ngokubuya ngokuzayo sisiqhube. Asiphinde sikhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike ivideo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.